apostoli njengaleyo yokuthi bazalithandaze. Yingakho kancane fanele entabeni yothandaza. Fanele entabeni yothandaza. Ziludla wenza one no 2 no 3 ngoba isikhathi somthanda. Isikhathi sokuphela kweinganekwane sizo replace umthandazo. Emthandazweni ayikho into engatholakala. Ngithi mina emthandazweni ilapha khona sihlahla umthandazo uhlahla indlela. Ukuthi noma uyinganekwane umthandazo uthatha inganekwane uyibeke eceleni. Uthi kanti lento sengiyibamba isikhathi eside ngami ngithi ngibambe yona kanti ngibambe inganekwane. UNkulunkulu ubhizi ususa izinto inganekwane noqili uzoletha into yakhe ejenwa. Amen. Ningakuyeki uthandaza. Manje umpostoli asambe isentabeni. Ningayeki. Ungalokhu unesisimo sakho. Ngoba kukhona ifundo wayifundana ngiba uyazi ukuthi makufunda lona leli verse olasini uthi uNkulunkulu mina ngilazike kanje